ke Jesu wena Jesu ke wena Jesu wena sindisi wami wangithwala mina monike wasife yebo sanibona wena Jesu ke nake wena Jesu hey ungayithathi invite leyo nkulunkulu wami hey wena uyibani bani Nkosi yami wangithwalela umthwalo wami ke wena Jesu ke hey Uncle John, what's up man? I'm seeing you down there man in the comment sections. Ngibona it's popping. I must say the quality of the phone, I saw your live earlier. I'm like, hey, yeah, this now is a different phone, this one. Yeah. Hi, top class Leshandis. Wena Jesu ke awasibingelela sanibonani zobuyela nje abefundisi laba abeyithuku zokugcina ayibonge Nkosi hallelujah wena Jesu ke wena Jesu ayibonge Nkosi sibuthene lapha abangcwele ukuzopatshaza wathini uzobabasa my God khona uThixo kule ndawo mandarabosh smash up block oh yes halabasha khona uThixo otherwise it's a beautiful Tuesday afternoon. So right aibo. Beautiful Tuesday afternoon, man. Sikhona lapha kwaMlungu sizothengisa imoto abantu abathenge. Kanza kwethu. Akufanele ukukhulumele malabasha. Glory to Jesus. Intambiso kona somhlekazi imvana kaYuda my God khona unisonini nanini glory fundiswa amanga what's you better manje well yazi nganza yethi konke kumele niyazi yazo mina mfowethu nginjengalesi student esikoleni uyazi student othi makudlala mase kubhala makubuya ama result ubona ngathi cha ufundile ke lo ngeleso student ke mina ungathi thiseke nje ujenthi hawo umadleke yothi usumbona umadleke so can you explain firstly greet me and ask if you can ask a question. How did you feel? But are you on a new car or used car? Are you on new car or used cars? Used cars. Both in any way. Yeah, you look cute. Ninjalo ke mina. Ngiyabonga bakithi mba. Bakithi, bakithi ngiyabonga bakithi. Sawubona Cloud. Hawu bakithi. Ithuba nganzathi lokutshela ukuthi umuhle, ithuba ekuthiwa inqayizivele. Into engajwayeli uba kamkamu. Yazi into leyo. Into nje efika nophiswa. Yabo. So uma selivele ithuba you show gratitude. Oh my God.
isilungu ngisikipha namhlanje. Awu. Asizinhle ingane la ngaphandle. Hello ladies. Lo wayefuna ukuhleshula umbongolo leyo. Umbongolo lento le. Ama gift, ama rose, ama likes, akube busy lapha, Pikalali live nikhona. Ungalali live book lady baba. Hey, Dumela. La akube busy. Where's? Uhleli nami la njengamanje isikhathi manje is 45 minutes after u12. 15 minutes to 1. Tatasela wena mkhwaphandeni kubi. Isikhathi esiphila kuzo sibi. Mpho what's happening? Glory to Jesus. Ngenkani yini? Yebo, hawu bakethu sabuza. Asakaza manje, hey. Your voice is giving radio vibes. Ngiqasheni phela nakhona emsakazweni. Ngidayisa imoto kube ngisakaza futhi mina nginankinga. Ave umhle jo. Thank you so much. Thank you. Ibele Nkosi yami. Wena Jesu ke, wena Jesu uhle. Ngazi mfethu, I have learned to realize in life. Zaza, what's happening? I have learned to realize emhlabeni ukuthi so ungavuma ukuba umfundisi no. Kuyashisa. Abantu abahola kancane bayohlonipha umsebenzi wabo. Bakithi lapho mashenga. Nazi ngisho ngazathu. Uyabona abantu abahola kancane bawuhlonipha umsebenzi wabo kakhulu futhi, and they do it ngenjabulo uyabona. Bese laba impunyela laba baholayo akahlonipha umsebenzi wakhe majority of the time. Ngawusenthi uMandla uthe allegedly basho njalo phela abantu bebephephisa. Yazo umuntu mfethu yabona athi nje Zanel, I love you though. How bakithi, I love you too. Oza sifeze le love. Sifeze. Ngazi ukuthi majority of the time abantu abasebenza kahle abahloni bayafikela late. Yes. Kunama excuses in between. Akutshele nje futhi bethanda ethi mina futhi ngiholela kancane. Lapho lo muntu lo uhola mhlambe after deduction net yakhe mhlambe u30,000 net. Bese kutshela ukuthi hola kampani. Bese kutshela ukuthi hayi mfethu la umsebenzi baholela kancane futhi lana afuthi mina ngizoyeka. Yabo besho izinto ezikanjalo nje uvela ubonze. Bese lo muntu lo oziholela nje boma 6 7 8 yabo athi mfethu nayi la ngibambile lapho ethi hey Thando sawubona enjoy live yakho izolo wangimayiza wangiphatha abhlungu lokho ngase ngiyaphuma ngathi mina hawu le ntombazane kodwa ngiyenzeni. Yayizwa ngazathi abantu abasebenza behole kancane besebenza kakhulu. Yes. Besebenza kakhulu behola kancane bayohlonipha umsebenzi wabo. Bese laba abasebenza kancane behola kakhulu abahlonipha. Majority of the time that's the case. Trust Madleka. Lol, I said hi, ngiyaxolisa. Hawu. Okay. Sizwe nkulu. Yebo, hawu bakithi. Awusalifuna ibele. Ibele ngilicela ngenhliziyo noJesu. Hala mashakhathaya. Hawu. Ula basaya. Yabona nganza kwethu. Mina ngihlezi ngisho lento sabona phuthayi. Ngihlezi ngisho nganza kwethu mina kufanele labantu laba kuthiwa ababossi emsebenzini. Angifamba ngithwele mina, ngithwele ngani kanza kwethu nganitshela. Yes.
mina ngihlezi ngisho ngithi umuntu oboss no rude lo ubhulishayo emsebenzini ngeke angenze ngeke umsebenzi mina ngeke. Yes. Yebo ngihamba kanjani sawubona. Yazi why ngenza ngisho njalo. Imisebenzi siyithola kanzima. Siyithola kanzima. Ubani wena ukuthi uzovela ungibhulishe nje? Ubani wena? NJN inami le. Yes. Ubani mfethu mina ngeke. Oh, thank you so much. Thank you so much. Zaza sibonga ama rose. Labanye aba gift ngani bayangisukela sabona madle. Okay. I saw that. Ungibhulisha ngithule nje ngikubuke. Qhubeka ngithule nje ngikubuke ngithi. Kube. Kwathi makuphunywa la. Ngikulinde ukuthi bese ngikuthi bese mawala. Your supporter Wamizwane just joined. Don't forget to give her welcome. Have you met umuntu oyibhuli emsebenzini? La engangisebenza khona. I'm trying to think. Angaba discipline abonke le. Hayi la mfethu la ku relaxiwe kuyahlekwa lana majority of the time so. Inkinga mina mfethu umuntu kuba nzima ukuthi ngambhulisha ngoba mina ngiqonda ngqo mina mfethu ngitlalela ibra wami. Yabo. Nami ngime ngalokho. Kunjalo nje. I wish what you are saying could be a sound so that I can say by it. Sawubona umuntu ngicisha ini manje yangicisha ngicisha ini yazi into leyo ngiganza wena mina bowethu mina kuba nzima mfethu ukuthi ungangehla ungidilika ngeke kuze kulunge mina nginendaba umphathi uyini uyi-security uyini angivumi nje because number one nganzo ukuthi emsebenzini kunanto ekuthiwa code of conduct wonke umsebenzi une code of conduct. Yes. Ukuthi wena ujola nobani emsebenzini nazana kuphi lento ayisebenzi lento uma sonke sasayina. Yabo lento is very important. That's what I'm saying here. Notice ngabanye abantu banibhulisha emsebenzini nini umuntu athule nje athi hayi nangingena lento leyo. Yes. Uma kumele ngithatha ama precautions ukuthi ngiyakuthatha ngisize sifikisana kwa HR ziyakhala. Yes. Mabe kufaka amasokisi because number one uhlulwa yini ukwenza into osuke uyibizelwe emsebenzini uyenze bese usukuhamba. Askies. Khona linye ikhehla elalithi imali engitrainer eDon Africana lathi emsebenzini you don't have friends, you have abantu osebenza nabo. And every relationship that you think you have emsebenzini nomuntu yasemsebenzini mase niphuma lapha eminyango yasemsebenzini phelile. Yes. What lento ikusiza apha lento ikusiza noma usuba neproblem uwazi ukuthi ngeke kuye kubani yabo ngoba mawuzoya kubuye kusasa yobe sekhuluma ngayo emsebenzini ejeni imbona shi yabo ukuthi kuyiproblem lokho ngaza wena. So ayikho into ebaleke njengowazi ukuthi mawuqashwa nje emsebenzini awona mngane sindiswa. Thank you, I needed to know that. Yeah, emsebenzini you don't have friends. Ukuthi niphathelana ama lunch nidla no2 nani yabona yabo. Emsebenzini kunabantu abawu2 emsebenzini. Kunomuntu who's friendly, kunomuntu who is a parasite. Yes. Nje. It is no other way. Lo of friendly uyakuparasite. Lo ukuparasite nje bukhoma. Yabo. Hey how we njani we naso uzomtshela nge relationship yakho ne boyfriend. Hayi mina nje hayi mina nje umadleka nje hayi umadleka bese osisebonjwa umadleka lo unento ecijile and uyaphuthumana mawala bese yang DM usisi hi I work with your friend, I work with your girlfriend or I work with your wife izinto kanjalo. Hi nami
I saw your picture, nice beard. I'm not nice beard. Now nama uyayizamela Shantombi. Watch yabona. 3 minutes later or 2 weeks later sebheke roof. Uyabuya uzomtshela ukuthi hayi bese kusho yena lo mngane wakhe ayimlahle chomo. Wazi kahle usegebhile naye. Uyothi umesuka lapha ethola transfer usebenza kwenye indawo. Anti uhamba nawo umuntu wakho bayagudla. Usele wedwa. Not in public sector, there are regulations in public they apply to certain individuals. Feeling bad, la. I'm gone. Batting in Peter. I'll copy it. I'll copy it. I'll copy it. I'm telling you. A work environment. He has a work environment. You're not here to build relationships. Baby. Ukuthi wena uwazana nobani ninqunu osesikhundleni esikhulu mfethu omuphafu lo la eThekwini nje bafu opposite Medill next to Royal Lodge la kwaku Mercedes kudala ngiyaphila kanjani zongazo wethu uma ufuna i-relationship hamba ePark uzothola i-relationship uma ufuna i-friendship hamba ePark ngoba nasemasontweni abasekho abangani esontweni uzoba nomngane umuntu la umbone egqoke kahle enwa kahle uthi hawo lo sesiphila kahle noma lo bhodi uphila kahle kusazi ukuthi nothi mase ngixexe shesh mfethu ngiyaku interview yazi ngisaqombola no 500 uzokukhokhela mangibuya hawu sidlule ku 500 sekuyimali ngawu mfethu sengishodelwa igrosa hayi yiphi monto as in there's Cherry, there's Omoda. Majority of the Chinese brands you can speak to them. The public said blah blah. Exactly. Yes. Exactly. Yeah. Yo baf. Omoda bafuna Cherry nje. Yabo ungawazi ukukhuluma na. So ayikho i-relationship emsebenzini. Singazwana short esesiqukulana sithi but there's no relationship. Hi my friend from work. We know each other. Yeah. Are you on lunch? No, I can call live anytime. Nasekuseni ngifika ngaba live. Yabo. Anytime I can go live, I can have lunch anytime. Yabo. So azikho isikhathi la khona because remember thina sebenza ngabantu. So mangekho umuntu kwi-dealership sizoba live nje sixoxe nabantu. Bese kuvela umuntu esihle futhi usebenza halfway ngicela ukubuza futhi imoto kubude yabo ngichazele then sithola i-customer kanjalo. Makhona into ongenayo then sengiyama-attenda kanjalo. Uyabona easy. Wenza i-commission lapho i-commission enhle i-commission le that's before your salary wenza i-commission mhlawumbe wenza 30,000 as commission. Yes. Sawubona. Wenza 30,000 as commission. Kusazongena isalary yakho. Kuthi uma uthi uyabala hayibo salary othi commission umuntu mathola engenza mhlawumbe o60 uyayizwa into leyo uthi yezwa manje izinto kanjalo kalula nje akuhluphi kodwa ngimile la ngenza lokho lento yakho nje unomngane emsebenzini ayikhanti ne so ayikho ukuyiphi imoto manje JAC Superlux Lux Superlux inokhakhayi. This is the Lux. So ile nto ngaza giftani phela nina hawu ezinto ngazathi kumele nizazi lezi zinto lezi yazi nizazi more especially if usanda kuthola umsebenzi and you've never worked before. Emsebenzini uqashela ukuzosebenza not to be a spy. Kwazi lokho. Thank you so much Zaza. Continue with them roses. Emsebenzini uqashela ukuzosebenza not ukuzompimpa abantu. That's number 1. Go to work, do your work, go home. Ukuthi uSpanibani akafike hey awuphi uSpanibani ukumemezela hey anikaze ngibone uMadleka
indaba yakho noMadleka ihlangana phi? Kumele yini into omele uyibuze wena. Mina noMadleka sihlangana phi kwami? Ndawo. Okay. Do your work. uMadleka ayangazi uthi lempahla yami. That's what I always tell empahla yami. Unempahla? Oh, boyfriend. Yes. Ufika emsebenzini, shaya isipani sakho. Noma nje uMadleka uhlane naye la emall. uMadleka angazi. Yabo. Wesi ke uma kubuza umphathi wakho omkhulu, uthi ubuza bani emphathi mina ngabe ngibuza wena ngoba phela sonke sireport kuwe. Yebo. Awuhlangene. Yabo. Unless kumuntu umethe mfowethu ngicela ungireporta, yazi ngiyazama ukuthola abaphathi ngibasho. Then uyafika athi hayi no mphathi. Futhi nje umreporta kahle kuseni, hayi mfowethu umphathi uSpanman uthecela ngireport bezama ukuthola akuthola. Finish. Yabo. Mina futhi mangiphathisa ukuthi ngikireport. Mina kulula ngifike ngisho nje story sakho uthe ucela ngimreport. Uthe usubambeke kanjani ngiqedile. Mangibuza ukuthi uwenzani angazi mina ngifuna lokho ngitshele khona kuphela ngisho khona. Istory anginandaba nazo angizazi. Yabo. Ngazathi okunye futhi yabo abaniqashiwe la. Hi, kunjani? I'm good mina. Job uqashwe la uqashwe khona nami ngiqashwe la. Sisuke endaweni ezingafani. Sisuke emakhaya angafani. Sidla ukudla okungafani. Ufaka iraja wena mina ngifaka i3mix omunye ufaka ini kanjalo. Angithi yabo akufani. Noma thiwa sihola imali efanayo kodwa singabantu sinedingo ezinjani ezingafani. Uma abantu sebethi hayi bagazatha o2000 bayophuza. Awunawo 2000 wena. Empilweni yakho awukazi waphuza 2000. Yes. Phuza yona yilento leni iphuzayo lento le enishwabanisa ulimi lo savana. Phuza yona lonto lushiya kanjalo. Uthi hey ngine mina mfethu ngangi-afford anginayo imali. Mfethu utholile nje awutholile senza bonus awubona wena uyazi idingo zakini kunendlela yakini evuzayo. Mina ngathi ngifuna ibela ngaze ngisho etheni ngenabezi noma njani wena uma ukuthi wena unenkinga yokusenda ibele awume kancane. Yebo. Uyazi ngisho nganza wethu. Ukuthi emsebenzini idingo zakho kunje ngasesikoleni la. Emsebenzini wazi idingo zakho. Na uhola uyabona. Bona abantu beshintsha amabhlukwe umuntu mhlawumbe ugqoka ibhlukwe noma ugqoka ingubo nawo uthi yama mangathiwa la ngubo le ngubo i300 awunawo 300 wena. Yes awunawo 300 le ngubo lela bhlukwe lu700 awunawo 7 awukaze wa western no700 kuyi-under usuhlukana namabhlukwe la njenganini nje wena ukwenza lezo zinto. Yes uzohamba manje uyimpintshiza yenza kodwa ukuthi ngiphathi nenyanga uyazi naba ngishonta ngemali yokugimela lapha manje ngisacela bethu hayi ke hayi nina athi niyabhayiza lesikhathi. Yes hayi bethu uzahamba uthenga ama-perfume o500 600 wazi kahle ukuthi awuyi-afford kayona perfume leyo. Suzoyifuda hamba uthi hey unuka kahle phela uya ukubuza imibuzo enzima wena. Sikhuluma la nokubuild i-character yakho nizobuza imibuzo engenankulunkulu la yini ke yakho mfethu. Okunye ngazi ukuthi okuyiphutha enikwenzayo ukuthi uyabona nje manje le nto ngikhuluma futhi kuseyamanje yabo manje sakuyi Black Friday abantu basave imali eningi imali umuntu uyothenga ukudla yeza ukudla kwe Black Friday labantu bawu3 kubo 3 bothenga ukudla okuworth bana ke kutshela bothenga ukudla okuworth 7,000 bane fridge elishodayo ifridge leli alinayo negas lidumela phansi. Well
Othenga into engenasidingo wathenga ama air fryer awu2. Uzowenza ama air fryer. Hey. Yothenga zonke lezi zinto lezi. Uyibuza umuntu uzowenzani into le? Yezinto leyo. Sekuyabola ukudla, kuyabola ukudla. Yebo. Usewest imali eningi, ntomfuthi, unjani? Usewest ukudla okuningi ukudla la. Nogesi owayo mfowethu. Yebo. Wenza zonke lezi idingo lezi. Imali ayikho. Salesman of the month kuyaphela kodwa. Uyazi mfowethu ngiketshe kangaka ukuthi ngibe salesman of the month kangaka. Kodwa is fine. It is fine. We trust and believe ukuthi kule nyanga mhlambe kukhona okuhle okuzovela. Yes, into le ngane nje. Umuntu uyothenga i-double bed, i-queen size bed. Queen size bed. Queen size umbhede omkhulu umbhede lo. Sibonge Zoya. Yabo. Uyothenga i-king size bed. Yes. King size bed is very big. Lapho i-room lakho li 1.5 yonke indawo. Uzoyifaka le queen size bed ngoba phela bise specialini. Yezwe. Iyathandaza nami mfowethu. Ngiyaphetha abanye abantu angiba understand ngane, to be honest with you. People do not know how to spend their money, and it's their money. You cannot judge them. It's their money. Musana ukuspend imali ngobuningi, meaning ukuthi you spend ngokuvela kobuningi bemali. Spend imali la mfowethu. I was speaking to one of my colleagues nithi mina imali enginayo njengamanje engi-expectile also ingangilasta up until the 28th of December. Sekubuka ama expenses engifuna ukwenza, be it Thanksgiving for ikhehla, my rent and all of that. Yabo nje kunezinto emele ngizenzile. Bese ngithi kuye ngokubheka kwami imali enginayo ngangilasta up until 27. So I need to make more money ngesizathu sokuthi I want ukuthi imali engingayithola engilasta up until mhlawumbe i-15 February. Okusho ukuthi uma ngathiwa kuphela umsebenzi nje ngiyahlambisa ngazi ukuthi I still have something engangiphusha up until lo last week. Now that's financial intelligence. Once the English comes out, I know you are serious. How do you know that? No, man. It's calculation, based on expenditures. Manje sengiyakhumbula ngoba ngixoxa yento ukuthi what if uqhamuka ezinye idinga endleleni bengayiplanelanga ngithi angihlangene nazo. Isidingo esizongenza isidingo somuntu ethi uzothi congole ku-1000 kanjani manje? You all have made people to be very comfortable with borrowing money from you. Noma becela ukuthi baphe imali. Why? Mfowethu ngiyacela nje ungizame mfowethu yimina. How? Why? Shosho kambani. Why umuntu esebe comfortable ngokuthi uzoza kumadleka?
How do you make them uncomfortable? You don't make them uncomfortable. You tell the person, no, ngeke ngikwazi ukunika. Yebo. Mina ngingitshela ubaba imali nginayo ethi ekhehla ngeke ngikwazi mfethu. Yabo. Hayi nje manje, mhlawumbe ngithi give me like 3 days. Why ngenzela ukuthi nganza kwethu I juggle around imali yami but okay. Ngoba nami ngiyidinga. Yabo. Ngoba ngiyidinga. Wena kusasa mawufika ufuna imali nginika nakusasa ufuna imali ngikunika then ngisifaka iproblem ukuthi usengabuya noma inini yabo nekhehla selazi ukuthi okay lentwana lekumele ngikhulume naye kahle ngithi no listen I need to do some izinto and kanje nje okay ngiyazi ukuthi yabo ube bajwayele ukuza kimi ezoyifuna imali yabo but uma ukuthi kwenzakalile nginayo ngiyamnika mayingekho noma ikhona ngazi kahle ukuthi ina something else omele ngiyenze ngiyazi ukuthi no khehla njengoba manje cha excuse anginayo the simple answer yeah imali iyasetshenziswa ufuna ukuboleka akayi kumashonisa comedic hayi ngiqhubeke ngithi mina ke nganza kwethu lento is simple kakhulu yes akekho umuntu okumele abudget ngomunye umuntu akekho wena masuzoqhamuka ukuthi ngicela ukuthi ngolo bahlobo hayi yanela kamba kanjani masuzoqhamuka wena ukuthi ngicela ukuthi ungiphe imali kanje even my younger siblings they know ukuthi kubhuti nje ovela uhlomeke kuthi nje uthi hayi ngizocela imali hayi lutho yakwazi amanguzi kade ngisebenza khona nje amanguzi kunekhala kithi amanguzi kade ngisebenza khona so lento nganza lesho kwenza abantu bebe comfortable ngemali zenu ayi wrong lento leyo hayi bhuti ngisacela yathi kushoda ini yasesiya kuphi yasesikoleni hayi ngeke anginayo imali anginayo hayi sorry bengisacela ukuthi no wase mina mawucela njalo nje uyayikhipha kimi ngizonda umuntu ocelayo ngizona inhliziyo yami yonke mayenza ngazi ngomphendulekileni yabo nje mina ngesikhathi ucela kuba ngathi uyinto elumayo lokho uyangicazula nje yabo hayi hamba bengifuna ukukuthusa ngehood awu manje masoqala uthi ngisacela imali futhi khona wathi mawuthe ngiyaxoza ukuhlupha ngivele ukuthi ngiyeke ungamhluphi ngangihluphi inhlobo yeah ayaxoza ukuhlupha bengisacela hayibo hey wena uhlupha ba ubalo umhluphayo owakini nini wesima kuyintombazana hayi ngathi sengiyabona hayi baby ngisacela ungipha imali hayibo wena ingakho mina ngazi ukuthi angiboni ukuthi mina ngingakwazi ukuhlekisana nomuntu ongasebenzi angiboni uma ungasebenzi nje aye angiboni ngoba uzothatha amanye ama-duties akho hayi ngeke amanye ama-duties akho usuzoyini umadleka yabo anikho honest ninjalo nje hey
Sengithatha imali yakho umvela senginika wena. Uyasuka la iweave le uyoyigumula endlini kaSibu. Waze waphoxa makhe. Ngikuthemba makhe. Umakhe wakuphi kanti lona uMavundla? Makhe wakuphi makhe? Ni honest nina. Ayi yabona usungena inhliziyo eyophayo ke la. Awu vele uthule ngoba ngiyacabanga ukuthi ile ndaba uyikhe phezulu. Uyabo? Usungena ngenhliziyo yakho la iyopha. No. Listen la. Ey nkulunkulu wami ayi uyimoshile ke lento. Wavela wayimosha ke manje ke into sisayihambela kamnandi wayimosha. Ngenzela ifavor. Uyazi mfowethu we are cruising kamnandi. Uyazi kamnandi. Afika wayigwaza. Hayi wayimosha. Mkhwepho la kambani. Hayi lutho. Isho nje uthi uyaqwayiza uma ufuna kunika imali bese ulokhuza khona lo mkamnyayisa. Oh yeah. Awu wena wasekhaya ke wena wazi mina. Wena uma ufuna imali uzungikhombisa idosa ofibele isho ukuthi cha madla mina ngiyadayisa. Uyabona? Ukuze sikwazi ukuthola ama customer. Akukho wrong udayisa. Kwa transport banibiza ngo exotic ladies. Yolanda kunjani? Angazi aba nento mbokuthiwa Yolanda kumele ngengizame. Kumele ube ume kahle ube muhle ube idakhi ukuthi ufundile. Uyabona? So you wanna do things ungacelanga. Kuyangijabulisa because now uma ngizokwenza mina ngingacelwanga kusho ukuthi ubunga expectanga vele. Yabo. Mina ngiyanyiswa ne-text that I was expecting you to call me or I'm expecting you to call me before you sleep. Iyangizwa lento because now wenza ngathi ngeke ngifone noma wenza ngathi ngeke ngisho lutho. Yabo. This thing of expectation goes with a sense of authority nyana to me ukuthi no you should because now siyathandana you should yabo uthenga lambile okay kumnandi mfethu yabona ubana lento ukuthi yabo le reaction le oh sithanda sami ngiyabonga noma mfowethu ngiyabonga noma sisi ngiyabonga izinto kanjalo yayizwa lento le uma usucelile kuba athi ngiyenza ngoba ucelile yabo nje nginihlephulela indaba khona usisi besingenayo isikhathi eside umshema wasplane mina ngazi ukuthi mina just know ukuthi mina ngukwarathu into ngisho cabanga manje bese ngiyayenza yabo I was planning sisahlekisana le yambongolo I was planning ukuthi soshaya i-date yabona entswembu i-date le yazo ngisathi nje ngizokhuluma athi you never initiate dates ngathi half a sec sawubona is this Kumo darling zibuya phela eShayina yabo ngathi mina mina ngenza kwethu to tell you the truth mina kulula nje ngosama ukuthatha 1000 ngikunike kulula if there's one thing that you must know about majority of us Zulu guys siyathanda ukwenza into ongayilindele yabo yeah because it's also annoying ucela and ngajazi makwenza into yeah man yabona mfethu nina ngathi Zulu men don't like buying flowers thina siyayithenga imbali sikunike futhi nezo futhi kuze ngikutshele lento uyibona lento thina sothenga imbali uma ukuthi umjito osebenza erank uzothenga imbali adlule erank athi hayi bafana ngiyumntotosa kumama namuhla bafana hey ngiyumntotosa uyabo cause kusukela kuye ngaphakathi kodwa mawuzosha kuyanyisa nokuthi uyabona ngathi ngenxa ukuthi awenzi mekufuna yabona khona inja khona kanjani manje I'm telling you wathi imbongolo pho cause athethe bese imbongolo anyways bye hayi ngithi mina buya lapha eChina
buya lapha eChina siyahamba isikhathi aningigift futhi nina namuhla ngangawethu ngikutshela mina ayikho into nina futhi thina singamajita siyachoma kumajita yabo mina mfowethu yabo njengoba ngila kwi-dealership kube ngathiwa khona ukuthi sehlekisana amawala yeza ngithenga into ngibeke ngithi ayi mashita yabo ngafuthi ngabatshela mina bukani bafana liyatotoswa mama thina abantu besilisa sinawo leyo nto kithi masifika kuwe futhi masizokunika ayi ningi ngikuthathele lento la ngicoshelele izinto lapha nami kuba athi asinendawo la ngaphakathi inhliziyo yes ngesikhathi oh sithanda sami ngiyabonga wara ngathi mina okay inhliziyo la hey not all of you god mina ngikutshela ngami yes hey mfowethu ngikutshela ukuthi inhliziyo la ngaphakathi lapho ngizenza igongo hayi aklop lapho inhliziyo yes sizenza nanisholana most ama mfowethu wes umuntu esisunemoto hayi vele ungena esitolo uthi futhi masifika ethilini siyahlina nje futhi macash intombazana futhi nginyanya more mokuyintombazana ngithi is this for your girlfriend? It's for my sister. Tap file up ungifile plastic afile plastic ngifela sengiyakusetha ke mangifile emoto futhi nale perfume yami bese phuma mama ngilanga phandle siyophuma ke nawe lapho ke mhlawumbe ucikekile mhlawumbe ucika umsebenzi hayi mina nje hayi mina akawoza ngapha uthi masungena lapha yabona leya thina sithanda ama surprises ukusurprise ubuzani manje ayi ngiyabona ungayimoshike le ndaba le uma ukuthi wena unawo umuntu okwenzela njalo sitshele sikhona thina hawu sikhona nje noma dleke inkunzi inkakha amadoda sikhona tshela ukuthi mfethu mase yethatha lapha ngakutshela ngaphakathi inhliziyo yakho yes wena wabona ingane encane ibona iParish kodwa ngaphandle ithi mama no into encane lezi bathi asinakile into encane lezi siphele lapho awumadoda sinjalo nje uyabona umuntu wesilisa mekuthanda mfethu sisiwami ya ngikhuluma ngalaba ke belendlu yethu yakwaZulu uzoyibonela nje yes mina noma nje kwenzela example ngamadla mina I believe in feeding a person food number 1 yabo ulambile udla yini uzodla ufuna ukudlani kodwa the more ukhuluma ngakho hey ngalela ukuthi ayi akukho wrong halela ngicela ungithengele ukuthi yabona lapho ke mfana ngithi hey uyinyathele emsileni you are delaying me from what I wanted to do because instead of me doing it you are pushing me away ukuthi angizathi isikhathi ukwenza you know why mfethu I've done some good things for abantu besifazane by command then I realized that no mangenza umuntu ngenzela yena not mina yabo and as much as ngenzela yena kusengabathola abanye abantu abazomenzela yena ngobushilo yabo nganjani kuvele kusweke kimi ngaphakathi othandweni lami ngoba mase kukanjalo noma thiwa kuba nengxabane bakhona kuphela ngeke ngibe nenkinga ngoba kwasuka kimi wala abantu besilisa abaningi bethi hey ngamenzela izinto eziningi hey ayikho into ngamenzelanga yona hey inkinga yini wayefake khoneni kuthiwa kuyenza mina ngifuna ukuzenza without being told yabona ngempela isho phela ukuthi mase ningasasifuni niyehlise ephaketheni yazi ukuthi surprisingly abanye amajita awehlise ephaketheni bengasakufuni akhuphule ephaketheni yabo ukukhombisa nje ukuthi isilima kangakanani akunike imali ukufuna lokho akunike bese uthi wena how mase ethi mina sengi right mama siyeke bese uthi wena ngoba si right nje siraza hayi phumela yabo
ade waphuma lapho bafu. I-problem kanza yethu yabona lento enanithi namantombazana hayi thina siyaphuma nje kumuntu nathi bantu besilisa sesinaleyo nkinga ukuthi sesiyavela siphume nje futhi ngabe indaba zalutho hayi uzobuba uthi amfonela hi I think ngibingelele nta no ngiyabonga ngisebhizi ngicela sibe sikhuluma block yani umngani wami nje umngani wami ayo Josh i-ex yakhe afa wayiblocka ku-WhatsApp futhi wakhohlwa ukublock inumber cell number yokufona wafona sithi hayi bengikuchecka nje wathi hawu ngiyabonga ungikhumbuza angikublock la ngapha ngeke suyeke kumjolo ngefana ngithi ukutshela nje lokho nje ukwazi ngeke suyeke wezwa ngeke suyeke nina mfela banihethele bese nithi lento injani ikhulumisana ngeke suyeke wena umjolo mawukuhlula uyeke wena uphuma kuwo thina sikhona la sofela khona futhi wezwa azozwa ngawe la yezwa noSipho Ndini utsheni lapha na kukini la yeka wena siyeke thina we are happy phem giftani phela pakithi lo usidwela kabi lo wena uma ukuhlula uyeke wena ukwaba nje uthi wena phele inyanga yonke ungakazi ulokhuze hayi ngeke usukuboneke lokho ngeke hey mfowethu noma thiwa ngihamba nqunu egcine nosuku spooks amaroza ngwabona amaroza please akube busy la ngiyazidlala lapha ngeke suyeke ngikutsheleke mina so dayisa imoto ngapha besihethe la siphinde sibe sodayisa imoto ho utshantwe lapho kuyadlala asidlala la sifuna amakhosikazi abanye bafuna abantu bafuna abayeni utshantwe nasiyeke utshantwe akusona isikhathi kaMaria lesi utshantwe umnothandaza nje uNkulunkulu asho la sishela sibe siyaphambili yabo angeke mfethu uzokubona lokho angeke uzokubone lenhliziyo mfethu noma ngathiwa bayihlephula ka 500 million uma kusekhona nje uphisi kodwa kwakuyinhliziyo isazothanda ngeke uzokuboneke lokho utshantwe yona kukini la ngeke uzokubone yes hayi ama relationships kanjani ngeke siwayeke mina futhi yabona into yasemasontweni into kuyaboniswa ngicela ngikhiphe mina ngabe ngizawathi lapho angifuni nje into yokuboniswa mina yes why kuboniswa lo angaboniswa angifuni mina into leyo angifuni ukuba uJoseph mina kodwa thathu Maria noma ekhulelwe angifuni lonto leyo mina hey uNkulunkulu ngazathi sizoshayela yezo likhali ipani yes futhi nje uma sengishadela sengimile lapha kwi-altar ngeke ngisho lo nkosikazi ngimphonga uNkulunkulu ngizathi ngashela nganza kwethu lasha ipani waze wavuma yezo oy ngeke nje hawo bodi kuhamba kanjani lapha ngifuna ukusekisa ngeke lutho khohlwa lutho hawu jona khanga nje ejani la kukini la Bethi malini imoto kuyawuthi ufuna motoni bafu imoto malini imoto lokho kuhlula ingene isitolo malini ama-under uma ufuna motoni ufuna ukhokha malini bese sibuka ke lapho ozaza bagift namhlanje ozaza babhizi la basenda ama-rose awu-3 bese bayanyamalala basenda ama-rose awu-4 benyamalala zaza what's wrong with you Londi I'm okay Londi I'm okay thank you kuhle mawuphila ufuna ngaki ngifuna 3000 noma 1000 roses shiza mama asamse desk nami ngingixole light lapha nayo ashisa bhakule moto Thando Normalize Kwenza njani Rebecca Ngimchita
Kiftan phela. Magina. Kiftan lapha. Please. Hello Neliso. Elisiwe, hayibo. Sanibonani. Kashisa kula muntu. Laba bathi asiye kumjolo, ngizonitshela manje ukuthi uyeke nodwa. Wala? Manje bathi ungabi live mina. Ufuna stand sakho. Sure. Wasithanga imali yakho. Sure. Ufuna stand Faka amazwi. manje ufuna stand futhi noma sinjani stand maku stand Ufuna i-stand bese ufuna ishaya ividiyo ngapha. futhi yini lo yenzayo futhi You advertise. You see the time wenza plan ukuthi uzobeka kanjani ifoni. okay lungile futhi yes nami nginaso stand ukuthi ngishiye endlini nami Understood. yes inkosi kubusisa mbola lento yenza lapha bethi ngathi ngiqalekisa indaba ungasebenzisi lezi okay inkosi futhi iyabo uNkulunkulu esamazulu uthula uyabo ukuthi wena uhlephe 1000 ye-commission yami uzonya Ifoni. awufuni mfowethu udina imali Ukuthi uzokuhlepheka itawu ukuthi ehene phela kanti uyitshantsi ngithina wena uzweni ngitshela uzweni uthini? hayi no thatha istand ngoba ngiyabona ukuthi sokuphunyulane la ungangithi ngithini thatha istand bafo ngoba ngiyabona ukuthi le ndaba izozela ongameli yakho ngoba awungizwa ngikwabisawubona bakithi hawu bakithi aningabingelela nje ngiyavuma bavule leli langa lidinga igani eyodwa igani ngithetha manje igani yani manje what type of gun is this hey bafuna nguzwa mfethu yezo ngicela ukhuluma ilanguage nje engizoyizwa mawusakhuluma nje angikuzwa at all angikuzwa nhlobo yini lo eshoyo futhi la ukhuluma ngani bathi ishaya ziphelele cela usixoxela indaba
Indaba anginayo indaba. Sengiyaphuma ilanga zathi ngoba andisekho active. Sengiyaphuma ke manje. Sengithi nje bye yini. Siyobonana ngosuku esiyobonana ngalo. Bye yini. Hey bye yini. Ani gift nje la duma kahle. Nibhizi la ngiyangibona nje. Mina sikhuluma futhi la ukuthi kunzima. But no, honestly guys, I need to make some few calls, yabo. Yeah, but have a beautiful afternoon. Sangihamba mina manje. Sibonga. Siyobona.